Nginovalo ngoba abantu abaningi abazikhomitanga nabantu ababathandayo, bazikhomithe nabantu ababahalelayo. Mawusiya empompini uyophuza amanzi, ingazikhohlisa impompi ithi uyayithanda kanti womile. Mawugibele emotweni ingezikhohlwa icabanga ukuthi uyayithanda kanti ufuna ukuhamba ngayo. Kunabantu esahlangana nabo nabantu esazihlanganisa nabo, singaphushwa luthando, siphushwa ngoba siyabahalela. And into ibhlungu ngalonto leyo, ibhlungu ngento eyi-one, uyocabanga ukuthi into mayihalele ude uyiphathele neglass, icabanga ukuthi uyayiseva kanti uzofuna into engaphakathi kuyo. Hayi bonke abantu ama-relationship ungakhohliswa i-hug nama-kiss, amanye asisanga ngoba sikuthanda, size ngoba kunento esiyifunayo kuwe, and sakuyithola impompi yasazi uba siyahlukana nayo. Abantu abaningi ungaziblame owahlukana nabo, babengazanga kuwe, babeze kwinto nayo, yaphela lento nayo. That is why bahamba. uNkulunkulu ngimthanda lana-ke akazange aqeda amandla, but wavala impompi ukuthi ingabusaphuma amanzi. The day ungasaphumi lento abayifunayo kuwe, uNkulunkulu wabachitha kuwe. Hayi bonke abahlukana nawe ngoba wawurongo, but kwaphela lento babeyifuna kuwe, wena usesemhle. Thank you very much.